Kulokuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe ehamba phambili Radio Inkeze lami igama engumfeze kuNtuthuko Akhumalo bathi la sibona amagumede mawukuthi usemusha la ekhaya engizocela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu umculo wegospel uJUMBO usesidonsele amanzi ngomsele kubathandi nabalandeli bomculo kaMthandeni igcokama elisho umfoka amanqele kuzokhumbuleka bafethu ukuthi uJUMBO ubeke usikiya ngengoma izolokhuzeni FM lapha lokhona kunohlelo luka BK lapho kudonsa khona osaziwayo ababili bafika bakhetha ingoma zibe 5 nomunye akhethe zibe 5 uJUMBO ke uyikhethile ingoma zabanye zine kwase kuthi yokugcina wasephuma ngayo lapha ingoma kakhuzani kuzokhumbuleka ukuthi kwi playlist kaJUMBO bengekho neyodwa ingoma yegcokama elisha kodwa uJUMBO uthe maseyiphuma la waseyifaka ingoma yakhe ukhuzani la wasesho ukuthi udonsa ukhuzani umfoka mpungose lapha nokuyinkosi yomaskandi oyokuqala neyokugcina ingekho kenye kuJUMBO uzidonsela amanzi ngomselo ngokwenza lokho kubathandi bomculo wegcokama elisha kuzokhumbuleka ukuthi uJUMBO umculo umthanda kakhulu umculo kaMaskandi konke mhlawumbe akwenzayo akwenzeki angawufaki umculo kaMaskandi lapha uJUMBO abalandeli begcokama elisha basebaya kwenye ipost ekade ikhona lapha ku Facebook bazawalisa ungenwami kwabo ngokuwenziwe lapha uyena uJUMBO abanye basho ukuthi bayasola ukuthi babemvotelelane ngikade qokiwe ngawunyaka odlule lapha engomeni yokuhlukanisa unyaka ngoba bezitshela ukuthi uJUMBO uthanda umculo kaMaskandi hayi ukuthi uchemile uthatha iside phakathi kwaKhuzani noMthandeni kodwa mhlambe kungenzeka ubulalela usikiya ingoma umzwela uJUMBO ethi ufaka lapha inkosi uMaskandi okukhuzani umfoka mpongose mhlambe wena kungawuthini kwakho ukuphawula mhlambe ubona ngathi kukhona mhlambe lapha wrong khona na mhlambe ngabe yathatha iside kuyokhumbula ukuthi uJUMBO akuyena umculo weMaskandi lapha umculo wegospel engicanga ukuthi kuvumelekile noma mhlambe akunankinga mangabe kusuka kuye kodwa ke mhlambe njengoba nomculo wakuthanda abantu abacula uMaskandi njengoba nawe uyawuthanda umculo kaMaskandi mhlambe senabo abalandeli bomculo kaMaskandi abathanda umculo wakhe mhlawumbe uzomluzisela ngamanye ama-supporters mhlawumbe ngokuthatha iside ukuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula ngalolu daba sihlangane lapha kwi-comment section sikhulume ngalolu daba ngaza kwethu bekulona udaba benginika lona namhlanje kwesengeze ngifuna ukuzwa ukuthi wena kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba niphathe kahle nibe nosuku lomnandi nginithanda kakhulu.